Kubukeka kusekude ukuthi azwakale emoyeni umsakazo wokhozi FM uSbu Buthelezi omisela izitolo zokwakha abalaleli imali yabo abathembisa ukuthi bazoyithola isiphindaphindiwe. Ngani kwethu nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili iRadio Inkezi. Watike lami igama uveze ngintuthu ngakho malo bathi lesibona amakomenti. Umuntu usemusha la ekhaya ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. uSbu Buthelezi osazi uhlelo lezenkolo indumiso lingena njalo ngesonto ekuseni ngesikhathi engazwakala emoyeni lapha ubanjelwe ekuza kwabo uThembeka Zonto umdidiyeli uwohlela abezindaba abathola ngumthombo wabo ukuthi kunophenyo olwenziwa iSABC okuyilona olwaholela ekutheni namise kuthinteka nje negama layo kule stage. Kuvela ukuthi amakhasimende kaSbu acasukile abefika zomcuthela emsakazweni afuna imali yawo. Kuthiwa abaqashi ebakaSbu bamcela ukuthi athi ukushenxa akhokhela abantu imali yabo ngaphambi kokuthi abuye emoyeni. uButhelezi uthe ubekhangisa ibhizinisi lakhe abombuso investment emsakazweni ukhozi FM bese abalaleli beza ngobuningi bazofaka izimali. Kuthiwa kunenqaba ekhala ngokuthi iculile imali ayizitholanga inzuzo njengokwesithembiso. Ukhulumela iSABC uKuSaseMnyama ekhola uthe uSbu Buthelezi akayi emoyeni akacacisanga ukuthi uButhelezi uzohlala isikhathi esingakanani. uSbu akafakiwe emoyeni okwamanje ngoba unikwe ithuba lokulungisa izindaba zebhizinisi lakhe eliseceleni. Akukho kunye ozokuphawula ngalolu daba, kusho uNkosazana ekho. Kuthi uSbu beqhubha ibhizinisi lakhe kwesinye sezakhiwe uMgungundlovu lapho bekugcwala khona abantu abazofaka imali. Abakhonondayo bakhala ngokuthi bebangasamtholi uButhelezi ecingweni kanjalo futhi nasendaweni asebenzela kuyona. Kuthiwa bebefica abasebenzi bakhona balandula. Isolozelo ngomgqibelo lizame kaningi ukumshayela uSbu ezinombolweni zakhe ezahlukahlukene kodwa zithola ngethuba lokukhuluma naye. Kanjalo futhi enanemqhafazo ekade ithunyelwa laphana lutho ukuphendula kuwaza kushaya isikhathi sokuba kushicilele. Ngaza kwethu elona udaba besinilethelwa namhlanje kwezisenkezweni. Wena engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Sihlala lapha no-comment section siqhubeke nalolu daba. Kuyona udaba namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Niphathe kahle nibe nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.